baze bahambe bawuphatha amabandla bengabizelwanga lokho. Abavangeli, let us partner with them ukuthi abagijimisa ivangeli sibaseke ngemali ukuze bangayoduva emabandleni zibe zifizoni ngaphandle. Samukela umvangeli umulishaya izandla egameni lika Jesu. Shaya izandla enkulu egameni lika Jesu. Hallelujah. Jesus. Kodwa nganzama nisasho ngani ukuthi no mess no mengathula akushintshi lutho ungithandile esiphambanweni no mengathula bazalwane angicele one of our elders, Bishop Mandla, to pray for us. Ungunkulunkulu ebusuku, unguJehova igama lakho. Baba wethu ongcwele, isikhathi sakho lesi sihlangene kulentaba ebusuku ukuzofuna ubuso bakho. Baba wethu siphakamisela amehlo ethu kuwe, wena nkulunkulu kubuzo khanyisa ubuso bakho. Dawo yakithi ondini nkulunkulu siphakamisa ukubonga nokudumisa ukuba wena unguJehova impela ongabheki njengabantu. Namanje ebusuku sithi phinda nkulunkulu wethu siphe indlebe zokomoya ukulalela izwi lakho egameni lika Jesu. Moya oyingcwele kaThixo ophilayo senze silalele, senze nkulunkulu wethu udumo lubuyele kuwena. Siyabonga baba wethu lenhlanganiso enkulu kangaka. Musa wakho baba wethu omninginingi mawehliselwe kule ndawo ngegama lika Jesu Kristu. Coba abagcotshwa bakho ucoba umgcotshwa wakho zokuma kule ndawo singaboni yena kodwa sibone wena nkulunkulu. Khuluma nkulunkulu ngaye egameni lika Jesu Kristu elinamandla neliphilile. Hallelujah. Praise the Lord. Singahlala phansi bazalwane egameni lika Jesu. Kwenzakalani manje? Ayithi ama JJ ayahlupha. Praise the name of the Lord. Ngicela uthinta umakhelwane uthi makhelwane. Touch your neighbor and say Magza. Wenze kahle wafika. Tshela umakhelwane wenze kahle wafika. Mtshela uthi ifikile imvuselelo makhelwane. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ake shine uNkulunkulu izandla ezinkulu bazalwane. Hallelujah. Oh. Siyabonga kakhulu egameni lika Jesu. Ngithathe leli thuba ngihloniphe ngibingelele umfundisi walapha ekhaya, umfundisi uZungu nomama Ncwane. Cela sibashayile izandla egameni lika Jesu. Awuzincane lezo zandla nishayile umfundisi wami bakithi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Awu madoda. Siyabingelela kuba ndoda endala egameni lika Jesu. Amen. Awu madoda.
kwake kwazama umlazi ngelinye ilanga engenisile ubaba uKhuba umntaka Mpungose kwazama iKingswell Teen Stadium yagcwala phama alibonga igama lenkosi kushubile siyabonga baba ngeke sikhohlwe ijeni oyihambile egameni lenkosi amen sibingelele zonke ingcebo zikaNkuluNkulu eyikhona egameni lika Jesu ukuthi amagosa ami lapha nama ushers ngawa letha ama register ukuthi abefundisi ba register sithole so that sizoba sokumisa kahle ngendlela efanele kodwa kusasa kuze kuyovala ngicela ukuthi sikwenze lokho indlela into yethi ihleleke sibahloniphe abaholi alibonga igama lenkosi ngicela nje abefundisi bakithi bonke umuntu omfundisi nomama umfundisi nobaba umfundisi baphakame bame ngenyawo egameni lika Jesu angisho laba bafisa ukuba womama mfundisi cela abefundisi baphakame babe ngenyawo bakithi egameni lika Jesu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ngicela sibashayile izandla bazalwane. Hey madoda. Hallelujah. Asiphinde sishaye inkulu izandla sishayela abefundisi. Singahlala phansi egameni lika Jesu. Nabo bonke abaholi emzimbeni kaJesu bazalwane. Amen. Hey Nkosi yami yazi kwangisiza nokusukumisa abefundisi kwalungisa iphutha engihlale ngilenza abefundisi lapha ekhaya khona umfundisi osizayo umfundisi umzimela asikaze sikusukumise wena mfundisi umzimela ngiyacela uphakame uyabona ukungasukunyiswa sewusukunyiswa wedwa cela uphakame ngicela simshayile izandla bazalwane. Hallelujah. So ungu subdeacon ka archdeacon. Praise the name of the Lord. Siyabonga kakhulu bafundisi bami khona namadoda amadala nomama abadala. Thank you so much for support enisinikeze yona, we don't take it for granted. Amen. Bingelelo baba ngibingelelo mama insizwa intombi i-team ye Resurrection Power iholo umfundisi uSotobe nonke ngiyanibingelela nabalapha ekhaya nebandla lonke lika Kristu sound engineers no mfokanyoka ngiyanibingelela nonke egameni lika Jesu ngicela siyishayile izandla bazalwane. Cha khulile kanje ngoba ngiyazi ukuthi abanye mhlamba amaphapha sephezulu ukuthi kusho ukuthi lo muntu ebesithenjiswe yena akeze yini namhlanje kwa futhi noma engezanga phela imvuselele yami bazalwane hayi imina kahle hle wathunywa olundi ngase ngicela abantu ukuthi wozani nongisiza. Praise the name of the Lord. Kodwa umuntu othunyiweyo yimi. Praise the name of the Lord. So ke akuyona inkinga noma ngashumayela mina futhi namhlanje alibonge igama lenkosi. No inceka kaNkulunkulu ingangena noma yinini iyadilewa nje itraffic ethile before ungene eMelmoth kodwa usendleleni for sure usefikile noma useyafika. Praise the name of the Lord. But ngaphandle kokuchitha isikhathi bazalwane ngicela ukuthi ngithathe nje leli thuba imzuzu emibili noma emithathu ngicele uXabashe umfundisi uXulu okuyena ohola ifraternal yabefundisi mangaphose sawu2 amafraternal la kukhona iPastors Fellowship or Pastors Fraternal uLundi Pastors Fraternal kube khona iDamasa. So ke ubaba uChirwa bengingakamboni mayifika naye sizomnikeza ithuba asamukele egameni lika Jesu. Ngicela sishayele uXabashe izandla eseza ngaphambili. Sithanda ukuthatha leli thuba ukunibingelela nonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu sibingelele ubuholi bonke obuhlela lana buholwa ubaba umbuyazi nabo bonke abakhona. Sibingelela ingcebo zonke ezikhona
I'm sorry Baba Mbulu yo. Neyingceku zonke ezikhona egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalemvuselelo. Sibonga into eyodwa ukuthi ukwazi ukuthi ulalele uNkulunkulu. When iprompting kaNkulunkulu ikpromptela ukuthi uze olundi. Kungenxa yesidingo esikhona. Sokuthi uNkulunkulu uthi ngethembile yona lento. Mayikhuluma ngomlomo kaMpostoli Paul Philippians chapter 1 verse 6. Uthi ngethembile ngempela yona lento ukuthi oqalise umsebenzi omuhle uyakupheza. The one who started a good work in you will fulfill it. Alibonga igama lenkosi. So siyambonga uNkulunkulu ngakwenzayo, siyakubona, siyaku-embrace akwenzayo in our city. Ngifisa ukuthi ngibingelele kakhulu ubaba uSengwayo uSokhawa la ekhaya. Ngazi impela Baba Mbuli ngithole senginqonyiwe mangabe ngambingeleli. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu nobuholi bonke. Ngifisa ukuthi sinibingelele ngiqale ngixolise kakhulu. Kade sesithi kuyixoxa ke umuntu onama commitment naye amaningi eceleni ngangithembisile, kodwa ngiyazi ukuthi uBishop Manqele usenzele umsebenzi ukuthi anemukele nathi sixhuma lapho noma sekuphathi nendawo ukuthi siyanamukela in our city. And siyambonga uNkulunkulu umsebenzi awenzayo. We acknowledge the presence kaNkulunkulu nakwenzayo in our midst. More than that, ngiyakhuleka kumkhuleko wethu ukuthi Baba Mbuli uNkulunkulu esanibekile wanikeza ivision, run with the vision kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu anisize kwikho konke enikwenzayo, nihambe with the substance of the Lord, kungagcine kumdumo. Hambe njalo nidize nifaka i-dipstick yezulu ezodize ichecka awusangena inceku engibhedele sibongeni sayo simemukela ngehlomo. Yabona ke mangena abakhulu kufanele ushaya upause. Uthi kushaya upause kancane. Bengisasho ukuthi it's very much important ukuthi whenever God ekunikeze the vision, while you are still running with the vision, ukuthi udize uchecka ungahambi ngomdumo, kodwa ubheke ufake i-dipstick yezulu, bona ukuthi asekhona namafutha umoya engcwele kunguyena osiholayo. Sibona ukuthi sekhona yini substance, ngoba likhona iphutha lokuthi kugcine sekhanjwa ngomdumo singasekho into kaThixo. Kodwa siyakhuleka ukuthi uNkulunkulu ngoba letha imvuselelo lethi life in our city will be no longer the same. God is elevating us. Imvuselelo izele ukuzodestroy ama-altar esitha nokuzomisa i-altar lasezulwini. Simi kuleyo nto yokuthi oqalisa umsebenzi uyakufeza kuze kube lusuku lukaKristu Jesu. Simi kanye nawe ndoda kaThixo sizothi makaphakanyiswe yena sinciphe thina. God bless. We praise your name. We praise your name. We praise your name.
Siqashe izandla kuJesu. Ngicela abazalwane sishayele samukele futhi uAshdikini umfundisi uLuthuli uzalwa la ekhaya kodwa usuka all the way from esikhaweni uthi nje manje ngiyasola ukuthi uzolanda iresurrection power ukuthi yesikhaweni mayisuka la. Ngicela sime ngenyawo bazalwane. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Are you ready for the word of God? Are you ready for the word of God? Awu bazalwane nilungela izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. We praise. We praise your name. We praise your name. We praise. We praise your. We praise your name. We praise your. Praise your name. City, we praise. We praise. Oh, Shandali Hasuta. We praise your name. We praise. We praise. We praise. We praise your name. Oh, we praise your name. We praise your name. We praise. We praise your name. We praise your name. Ake sifana amehlo ethu siphakamise izandla zethu. Shanana la hasuta paya. Your name is above. Yakaposata paya. Oh, satabaya la hasu. Your name is above. Glory. Names. Glory. Karabashatosia. Upataka sota. Kila la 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 la. Shanana ya. Wow. Incasimulo yakhe kwele amasulu nomhlaba. Incasimulo yakho, incasimulo yakho, amasulu, nomhlaba. Hallelujah, hallelujah. Oh, my daughter. Oh, shana na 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 na. La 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 la. Oh lo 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 lo. Thula manje wenhliziyo sengifuna ukulalela izwi leli elimiyo lomsindisi ongifela. Koshatamaya la hasuya elele sitamaya nalaliyo. Papa shatamaya
Ulabasianda. My God, let us welcome the man of God and apostle. He is in the house, my big brother. Malbongo igama lenkosi, indoda eshumayela ivangeli lika Jesu. Indoda ehamba noThixo ophilayo, uNkulunkulu ophezulu kwakho konke. Let's put our hands together and welcome Apostle SD Buyasi from Holy City Church. Oh, can we make a joyful noise unto the Lord? God is great. Cela siphamise izandla zethu bafowethu kafishane nje enkosini. Ukhona into ethe emoyeni wami ulifanele udumo neyibonga. Kukhona ethe enhlizweni yami akekho ofana naye nolingana naye. Ya ngiyafisa abathandekayo ukuthi wesimnikeze nje inkazimulo la ukhona. Sangathi ungakuvula umlomo wakho nje umtshele lento ombone yiyo. Ya ngenzeka kungafani sokusho kufanele. Indlela ambuleke ngayo ukuthi akufani bafowethu. Abanye bambona inqaba nithuleleni bazalwane. Abanye bambona kuyindawo yokubambelela. Abanye bambona kuyithemba labasendulo abalibona livele obala. Abanye bambona inkosi yenkazimulo. Abanye bambona uJehova oprovidayo. Abanye bambona lidwala ngishehlane. Ngicela umusho lento ombone yiyo. Akwasivula umlomo simdumise ungcwele. Ungcwele. Mondola bazethele prakonde yasho. Uyinkosi ethembekileyo. Ungu-Alpha nayo Omega isiqalo nesiphetho. Bayade wena ukhona umhlaba ungekho. Iqiniso ukuthi wena izolo namhlanje naphakade. Come on, sivula umlomo umtshela lento ombone yiyo. Mhlawumbe osukwini namhlanje uthembekile empilweni yakho. Mhlawumbe izolo kukhona kwenzele khona. Umbona kulwela. Shona ukuthi uJehova Sebawoth. The Lord of hosts. Indoda yempi. Uma kukhona prophet ngakho utshela ukuthi uNkulunkulu obonelelayo. Bayada. Mandosini itihala. Kalidlo yonke idumiso. Ngoba kukhona sibone yikho. Bayada. Wisihlangu sethu. Ukumphakathi wokuphephela. Ukumthuzi wethu. Lonke udumo lukufanele. Wena ohlala endaweni ephakeme. Ubani njengawe. Lihlangene nani ibandla uNkulunkulu. Lihlangene nabuhlolundi. Lunyusela ibongo kuwe. Hlala nayo indumiso yethu. Hlala isibongo elifela kithi. Alethe inkosi yethu engcwele. Lonke udumo lukufanele. Impela nesibongo sike sakho. Uyinkosi wena wedwa. Akekho omunye onjengawe. Ngicela duma izandla duma ihlombe bafowethu. Senza umsindo wendumiso for our Lord. Hayi bazalwane akuzwakale ukuthi ibandla labantu abasengiwe liphakamisa udumo uNkulunkulu wayo. Akekho njengawe. Ungcwele. Umuhle. Uphakame. Ulungile. Abadumisa and the Bishop for Jesus. Abadumisa and the Bishop for our Lord. He is worthy of all the praise. Singahlala phansi bathandekayo. Mando zitha bashia. Kemana hazula maya. Kurebaho zita maya. Sila mahaya. Kobe hazona. Ulamanda haya dahaya. Ulamazuli ne ashia. Bayada.
kusho umoya wethu ukuthi akekho ofana nawe lonengana nawe. Uyinkosi yethu ephakemeyo. Thank you Jesus. Akekho onjengawe. Nisa nawe phakathi kothika. Awu siyabonga Nkosi. Akekho yena webasalwa. Akekho awu basalwane kodwa. Nongalinganiswa nawe. Phakathi koNkulunkulu. Declara se afama. My God, hallelujah. Sihlale phansi bathandekayo. Angimukele ngalo ngazandla zombili ithuba bathandekayo kumoya ingcwele isithandwa senhliziyo yethu. uNkulunkulu ogcwalisa yonke lendlu namhlanje ngenkazimulo yakhe. Ngisho nengane encane yezwe ukuthi uNkulunkulu uphakathi kwethu namuhla. Ngaze amen usho nephi bafowethu. Kuyezwakala ukuthi indlu yonke igcwele ifu. And umnikazi wenkonzo kanye nabantu. Ngaze nithuleleni kodwa enkonzweni bafowethu. Ya seswakala isandla sakhe ngiyaqinisekisa inkosi ikhona bafowethu ikhona inkosi. Izwa ngami inkosi ikhona. Inkosi ikhona uEmmanuel ukhona kuyezwakala. Yebo umdala kuneyinsuku ukhona. Hallelujah. Maliphinde libonge igama lenkosi yethu Jesu. Amen. With due respect bathandekayo umuntu akadlulise ukubingelela qala kusokhaya ubaba wethu uAshdekin ubaba wethu uZungu kwabeni siyadlulisa ukuhlonipha umuntu uthula isiqhoko asibingelele ngenkulu inhlonipho kwelihle igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Sibingelele kakhulu futhi ke bathandekayo to the great man of God indoda kaNkulunkulu inkosi esenzela umusa ngayo esivusela yona ukuba ithwale lombono omkhulu kangaka we resurrection power ubaba wethu uReverend uMbuli inkosi inqanawe inkosi esicobele yona such a wonderful vessel. I generation yet is so much blessed. Amen ukhona. Isizokulana sethi sibusisekile bathandeka to have such a wonderful great man of God and a passion yomsebenzi kaNkulunkulu. Umuntu ombona ukuthi sold out emsebenzini kaNkulunkulu nakuJesu uqobo lwakhe. Indoda yohambo umuntu bathandekayo esingakungabazi ukumthanda nokumsaba kwakhe uNkulunkulu. Thank you so much ukulalela uNkulunkulu ngalombono. Wawungalaleli wena wedwa. Bona namhlanje ukuthi sibangakanani. Size nje kuNkulunkulu owakhuluma nawe wedwa. Siyabonga. Thank you so much. Siyazi ukuthi ukulalela umuntu wasezelweni kunama sacrifices awalandelayo. Kunezimpi zokuthi uzwile uNkulunkulu ikathe kubiza. Khona izimpi zokusabela nje. Eyiphuma mhla uthi yebo Nkosi. Nangu mina la.
yeah mase qhasha izimpi zakhona mawuse ingane awu understand kusesikhathi nabantu abaseceleni nabazi ukuthi why ubhekana nempi sathana sometimes akatarget wonke umuntu target abathile bebandla so nje siyafuna ukusho ukuthi umuntu wasezulwini we really appreciate ukulalela uNkulunkulu ubekezele abantu abanye abazi bayibona into isinkulu kangaka abazi ukuthi kudlule kubekezelweni nakuyipain umbono uzalwa ngenyembezi uzalwa ngobuhlungu umbono uzala ngehlane so nje thank you so much great man cela sishayele uReverend Mbulu izandla kakhulu bazalwane thank you I can see all my seniors bathandekayo but I cannot just ngidlule kalula umuntu engabingelelanga ngokukhethekile ku professor ubaba wethu Khuba siyabonga kakhulu ndlove namandla egameni Nkosi yethu Jesu ngibingelela all my elders bathandekayo chairperson hlalo wethu esimthandayo siyabonga kakhulu all the leadership yonke abafundisi bathandekayo all abantu abadala bonke abakhona ama seniors onke akhona obaba no mama engibahloniphayo abantu abadala odade wethu nabafowethu kanye nabantwana bethu abancane ngegama lenkosi yethu Jesu awu amen onke ama ministries bonke abantu abenza inkonzo abenza nalo umsebenzi bazana bami ube impumelelo ngicela ukunibingelela nani ngokukhethekile sanibonana egameni lenkosi isibingelelo sikhulu sifake negama lika Jesu amen njengathi nginengxaki kancane wakhe sanibonana egameni lika Jesu malibonge liphinde dunyise igama lenkosi asambeni siyencwadini kaDeuteronomy bazalwane ngoba sithuma ukushunyayela sicela ukuthi kube inkosi nisindisiwe kahle bazalwane uJesu inkosi ngibuye ngikhumbule nje ukusho lokho bazalwane phakathi khona makwathiwa imvuselelo vele kuvuka usinga so ngisindisiwe bazalwane uJesu wafika empilweni yami wangenzela umusa ngofakazi oqanda ikhanda ukuthi umuntu uyahlangana nenkosi impilo yakhe ingaphindi ifana naseqaleni ngazo amen ushone ephe esontweni ya ngofakazi nje oqanda ikhanda ngazo oqanda ikhanda ukuthi uma waqonda ngalokho oqanda ikhanda ngisho ukuthi ufakazi phela nje oqanda ikhanda ukuthi umuntu uyahlangana noJesu impilo yakhe ingaphindi ifana naseqaleni malibonge igama lenkosi asifunde incwadi yaDeuteronomy chapter number 8 so fundani verses number 7 sizogcinana lapha na verses number 11 bazalwane namhlanje ngithunywe izulu nje mangithandaza inkosi yangithuma into hey engibona ukuthi kufanele kulesi sikhathi esingekho side engizoshumayela kodwa ngikhafule ngawonke amandla inkosi enginika wona kade ngithandaza ngiza ngapha endleleni inkosi yenza le voice ahoshozolayo ukuthi ingahoshozeli kakhulu bani ngifuna ukuyimemeza makuthi iyamemezeka mangangizwa kahle ngizokugijima yonke indlu le ngizame nje ukuthi kodwa nje khona nje isiphithiphithi engizosusa mangibona akuzwakali kahle ngoba angikwazi ukubuyela eshowe ingazwakele lento malibonge liphinde dunyise igama lenkosi ngifundela ngana kama fundela siswa Sisthembi God bless you it's good to see you ne team yonke thank you let's read ngokuba usimakade uNkulunkulu wakho uza kukungenisa ezweni elihle izwe elinemifudlana enamanzi imthombo namanzi aphuphuma ezinzulwini ageleze ezigodini nasezintabeni izwe likaKolo neBhali imivini nemikhiwane namahananadi izwe leminqumo enamafutha noju izwe lapho uyakudla khona isinkwa ungesweli lutho awuyi kudinga lutho izwe elimatshe alo ayinsimbi hey mayini la kwaza kwanamandla la sekukhunywa yebo khama ezintabeni zalo uyakumba ithusi uyakudla usuthe umbongo usimakade uNkulunkulu wakho ngezwe elihle akunike lona Sisthembi ngicela uliphinde livesi linomsoco wentshumayelo uphinda mfuna uyakwenza njani sisi uyakudla usuthe ashon sonke ukuthi uyakudla usuthe muso wenze njani mase usuthe umbongo usimakade uNkulunkulu wakho umbonge usimakade uNkulunkulu wakho sewunjani sewusutha asikhulumeni sewunjani
ya umbongo usimakade uNkulunkulu wakho yebo. ngezwe elihle akunike lona. Verse number 11 owokugcina sisokunye sokukhunywa umpostoli ngokusho ngentshumayelo. Qaphela Oh, funa ukhohlwe ngusimakade. Shu. oh. Funda sis, yes come. Qaphela Yes. funa ukhohlwe ngusimakade uNkulunkulu wakho. Yes. Ungayigcini imiyalo yakhe, Yes. izahlulelo zakhe, Yes. nezimiso zakhe Yes. engikuyala ngakho namuhla. Funda verse 12. Kusengenzela ukulekelela nje ngokukhuluma. Yes. Funa lapho usudlile wasutha, nalapho usuwakhile izindlu ezinhle wahlala kuzo. Yebo. Izinkomo zakho nezimvu zakho sekwandile. Yeah. Isiliva negolide lakho sekukuningi. Yeah. Sekwandile konke onakho. Last Bese inhliziyo yakho iqhosha. phakama. Kodwa ngikhonze ibandleni right in bazalwane. Yazi ukuthi ngiphume ngejubane ngongena emotweni ngihamba uNkulunkulu ngangekhuluma. Yebo funda sis. Funda nganama. Bese inhliziyo yakho iqhosha. Umkhohlwe usimakade uNkulunkulu wakho owakukhipha eGibhithe, indlu yobugqila. Ibandla lonke alisho kanye kanye lithi amen. Nkosi mayibusise ukufunda kwezwi layo. There are 3 dimensions. Okay, noma nje kunezigaba ezintathu ezibalekile ngohambo lomuntu noNkulunkulu. La basusana khona noNkulunkulu basusana eGibhithe ngoba la nje sobuka le 3 nje. Sokhuluma nje ngezingxenyana ezintathu zikaNkulunkulu ehamba nomuntu. Mase sizama ukuyiqhathanisa nathi sibona ukuthi ayikho into esithandazisayo. Umuntu enkulu kufanele kuthandazeke egcineni. Umsuka wokuqala wohambo oluphakathi kaNkulunkulu nomuntu kususwana eGibhithe ezweni lobugqila. Futhi kunama levels abantu ngokuNkulunkulu asafuna ukuba bathathe istepisi nesinyathelo sokuqala sokuphuma eGibhithe. Njengoba sibona nje siphila kukhona inkosi esaba memeza ukuba baphume eGibhithe. Khona babanjwe nje eGibhithe nje. Stage number 1. Bastakhe eGibhithe abanye sesikhonze nabo eminyaka. Kodwa ubonke aya kwaphumeka eGibhithe emthethweni yakho. Hey ukushumayela kuzokwanda ngiyakuzwa. Ngoba enye into ofanele siqinisekise iJesu engakabuyi ukuthi bonke abantu baphumile eGibhithe. Qalwa lapho uhambo nithuleleni kodwa ngishumayela bazalwane. Ngoba uhambo luqala lapho uNkulunkulu umeqala ijeni nabantwana bakaIsrayeli uyiqala ngokubakhipha ezweni lobugqila. Enye yama mandate a resurrection power ukuthi abantu bangafeli eGibhithe. Enye ingxaki esingase siyenze eyokuthi siqhubeke kanti khona abasalayo. Akuphumekile eGibhithe. Ningalimali ngiyashumayela ngithi ukukhonza nabo akukho wrong kodwa siqinisekise ukuthi sinyathelo sokuqala abasithathile sokuphuma eGibhithe ngoba kuyenzeka umuntu abanjwe nje ukuphuma nje uba nje ayakuphumekile khona
no kungenekile esontweni kodwa kuphumekile eGibhithe. Ya kungenekile enkonzweni iGibhithe nje lingaphumi. Ngazi nithuleleni bafowethu. Ngishile ngathi isikhathi sami sokushumayela sincane kabi ngizogijima indlu uma ungangizwa ngiza kuwe manje. EGibhithe. Ngoba the highest crisis khona babanjwe isandla sikaFaro. And masike saba careless. Uma sike sanganaka bafowethu inkosi ingazibuye bengadedeliwe isandla sikaFaro. Kodwa namhlanje manje introduce intshumayelo yami ngizomemezela ukuthi hey kuyaphumeka eGibhithe. Thulele. Yaphumeka eGibhithe. Namhlanje ngizwa ngathi inkosi ingigqobile namhlanje. Uyabona namhlanje uFaro ufanele enze one thing. Is either uyakudedela noma kuyaphela ngaye ngoba inkosi yakazibula ingithumile ukuthi akusaphinde ubanjwe yiGibhithe. Yesu uNkulunkulu womusa uthi ngani khiphe eGibhithe usethi ngesandla nithuleleni uthi ngesandla esinamandla lento ethi ngesandla esinamandla bracket isho kwangangcengwana. Ingakho nami ngenze ngicenge enhlobo ke namhlanje angazi usathana ukubambe ngani enza ukuthi ungabusakwazi ukuphuma uqala uhambo lokuqala kodwa ngizwe isandla sinamandla ukuthi namuhla kune resurrection power revival inkosi izobakhulula abanye eGibhithe. Wena naGibhithe niyahlukana. Athi ngishumayele bafowethu. Athi ngishumayele. uIsrael uhlale 400 years eGibhithe. Sebeze baze bamukela kodwa ngithule yazi la inkosi. Sebeze baza bamukela ukuthi engazi ukuthi into yethu ila eGibhithe. Hence ingakho uma uNkulunkulu ethuma uMoses eyobatshela ukuthi bayaphuma eGibhithe abanye ba surprise kanje obsurprisekile nawe kanti kwakuyilanga lokuphuma ngempela uthuso ukuthi uphuma phi lo baba ozositshela manje sesihlale 400 years mhlawumbe omunye uthi hey akazi lo baba sike sazama ukuphuma akuphumeki la isecurity kaFaro iphezulu kodwa namhlanje ngizwe isandla esinamandla kukhona abantu osothi masesifana sithandaza sibamemeza ukuthi ilanga labo lokuphuma eGibhithe angazi ukuthi iGibhithe elikubambile yiliphi kodwa ilanga lokuphuma namhlanje lana bafowethu makuJesu lesimshumayelayo kuyofanele simuveze akwazi ukukhulula umuntu eGibhithe isho makuyinkosi kampela le akakazi uphakanyiswe abantu baqhubeka bahlala eGibhithe isho makuyilo wafa wavuka nithi namuhla uzophuma eGibhithe. Bafowethu uma singayinakanga kuyenzeka size sijwayele zonke inhlelo zethu kodwa ubone silibambile lona eGibhithe kodwa ubone iGibhithe lisibambile. Uyaza kumthwale nginawo hey angaze ngibe nomthwalo kanje lokho ngaba khona nginomthwalo nje uthi inkosi ithi ucheck amakhanda onke omaphambi kwawo njalo ngesonto ukuthi aphume onke eGibhithe. Ungajabuliswa imembership jabuliswa ukuthi bayaphuma eGibhithe ngoba kungenzeka ubakhonzise mfana wami every Sunday kanti isandla sikaFaro sababambi kodwa namhlanje ngithunyiwe ngqotshiwe ezulwini ngizosenza isimemezelo ukuthi nansi inkosi nasi isandla esikhulula abantu eGibhithe. Ijeni yomuntu noNkulunkulu bekhululana iqala eGibhithe ifingaqale kukhululweni esandleni sikaFaro hayi
hayi method wrong, formula wrong. Fanele siyigwamande lethi nthuleleni bafowethu kodwa. Fanele siyiqale wena uqaqo. Futhi nakhona kuthiwa akusona isandla, kuthiwa esinamandla isandla. Siyabona iserious kubo kaJesu lethi nthuleleni bazalwane. Awukhululwa isandla nje la, kodwa ukhululwa isandla sinamandla. Bafowethu uyazi ngihlushwa yini imbuli? Ngihlushwa yinto ethi isandla sinamandla yini engavimba umuntu baphuma eGibhithe pho. Namhla ngisho ngesibindi duyazi ukuthi uzophuma eGibhithe. Omunye uthi uthembeni, ithemba isandla sinamandla. Ngisho abantwana bethu nithule la isontweni Yesu. Ngisho abantwana bethu bazophuma eGibhithe. Uthembeni isandla sinamandla. Abayeni bethu bazophuma eGibhithe. Uthembeni. Ubelento ngomshumayeli. Beke nginyuke intaba engaka. Ngizoshumayela into. Kanti ngithemba isandla sami. Awusibuke leso awusibuke. Mangathiwa ngithi ngithembe sona awusibuke. Awusibuke. Ubuke nesakho, angithembanga isandla sendoda. Angithembanga isandla somprofeti. Kodwa ngithuleleni la isontweni. Angithembanga isandla sabantu abahlonishwayo. Ngithemba isandla sakhe esinamandla. Wonke umuntu uyadeserve ukuphuma eGibhithe. Lalela ngiyamemezela wonke umuntu uyadeserve. Kuthi angikhulume kanje njengobaba kulokho ungafele eGibhithe. Sikhona isandla esinamandla. Sometimes iqala khona ukubanja uFaro. Kodwa ufele esandleni sikaFaro. Ngiyaphinda ngithi iqala kwesisikhathi akubi inkinga ukubanja uFaro. Kodwa ufele esandleni sikaFaro. uFaro fanele ayisole ukuthi wakwabamba umuntu wrong. Nithuleleni. Fanele namhlanje kuzokwenza amadimoni ayisole. Namuhla uNkulunkulu uzokwenza uSathane ayisole. Enaha Buddha azena. Ngizwe isandla senkosi sihamba kule ro. Siyophuma kule ngale. uSathane uzoyisola. Ukuthi abantu abangabanjwa. Sathembile yona leyo nto. Uqalile umsebenzi omuhle. Nina ngizwa kodwa ama drugs abaphi ingane zakhe ayangizwa. Ngoba vele angikhulumi nawe wena uright. Ngikhuluma nalento ebamba impilo yabantu babambeke eGibhithe. Izimo eyibamba abantu bangaphumi zilalele siyangizwa. Ilanga lokuphuma namhlanje. Uma indodana yomuntu enikhulula kodwa azanqonda inkonzo endaweni right. Uma indodana yomuntu enikhulula niyakuba ngabakhululekile impela. Kodwa umini khulu akakafika uJesu uma abantu besabanjwe eGibhithe. Enye indlela zokuphika ukuthi ufikile ukubona ngoba abantu basaqhubekile babanjwa eGibhithe. Akakaze kube noJesu kube neGibhithe. Umbona ngani? Umbona ngokuwa kwama chains. Ezinto ezikubophile ukuthi usefikile. Ayihlale phansi kancane si. Ufuna ungena kuthunja lo so. Uwani uyabona sengiqedile. Mina ngithandaza ngo1 khona manje mfana. Anginandaba na yonke lento engiyishilo. Amazwi. Ngozwa ngani mase ngifike ku3.
ngoba enye into sifuna ukuzama ukulwa ngamandla onke inkosi esipha wona kodwa singakhonza iGibhithe lithathe over. Lokhu sikusho with zero condemnation. Sikwenza with zero condemnation. Mangithi with zero condemnation ngisho sikwenza singalahli umuntu. Kodwa masifika siyeka bakithi enye into enze uMoses correct. Ungagandaya abantu bakuba abagqilaziwe. Ukuya la begqilazwe khona waya kwi head office. Wakhuluma noFaro nthuleleni. Watshela uFaro wathi ngithunywe ezulwini uthi uNkulunkulu angizokutshela ukuthi bakhulula abantu bakhe. Ngoba uma singadilile noFaro noma singadila nomuntu we are too late. Yabo namhlanje kodwa ngizolifaka ibonkolo ukuthi sathi ngathi masiphuma kule mvuselelo wonke umuntu ayobhekana noFaro bamba abazalwane bakhe uthi angazi ukuthi abantwana bami abaphendukile ngane ukuthi ubayeka kancane ubhekane noFaro uthi you spirits oba iGibhithe libamba abantwana bami namuhla ngizovula amatilobo ngegama lika Jesu bayakhululwa angazi nenzo umyeni wami asindele ngiphume ngenda ngiyokhonza ukuthi umyeka kancane ubhekane noFaro ngithuleleni bathandekayo. Akukhonzeki kahle iGibhithe libhokile. Hey! Akukhonzeki libhokile iGibhithe. Uche. Samba nabadala bethu. That's it. Niyangizwa yini kodwa? So njengoba ngishumayela omunye ubona umshumayeli omuntu omncane ngomzimba kanti ayilutho this time ngigcotshwe kabi inkosi ithi ngizonyakazisa amasango namhlanje ngizonyakazisa amasango eGibhithe ekubamba impilo yakho labamba nomdeni wakho uzobona iqhamo ngoba inkosi yenkasumulo izofohla empilweni yakho ngeke uthanda uNkulunkulu kangaka uphinde ubanjwe iGibhithe futhi sivume. Lalani bazalwane ngicabanga ukuthi ngiyadlala ngidwebula yini ngeke lokhu ndaba uyakhonza ngapha nesono siyakwehlula ngapha akusona isikhathi saloyo nto manje isikhathi sokuba ukhonze uqashuke ngoba inkosi isolehlula iGibhithe. I wish I'm preaching having feasted ngathi ngiyashumayela nje moya ngcole news volume sakathi ngashumayela kuze umhlaba wonke in one time. Akazange uNkulunkulu acula amasolo mhla eyokhulula abantu eGibhithe. uJehova sebawothi uFaro wambona ngamehlo indoda yempi. Let alone ngifuna ungena kulezi mangisi sazenziwa lapha ngoba zizongibambezela mina ngifuna ukushumayeza ngeGibhithe nje uphuma ngifuna ubanjezela leya into zalapha eziningi zakhona but ngifuna ukuthi wazi uthi lo uNkulunkulu esimkhonzayo engenza noma yini ukuthi uphume eGibhithe. Noma yini it is not akusintando yakhe ukuthi uphile uvalelwe amasango namake aseGibhithe. Ungacabanga khumi hizi ungacabanga ukuthi uNkulunkulu uyasmile uyahleka nje ubambekile nje. Izulu likhanda ama plans likhanda indlela likhanda amacebo. I will never let devil, I will never let devil, I will never let isono, I will never let Satan abambe abantu benhliziyo yami and keep quiet. God can do anything. Mase uyithoba ukuthi uNkulunkulu akulande ngenza noma yini. Khabadala kila mazika tamashi rakapata shakata ikapatala kasaka yesika sabi kwali wololoke namhlanje ngoba uNkulunkulu akayenza ngasmile mezokulanda wena uzophuma ngekani namhlanje ngegama lika Jesu. Lo baba lo uLothi wayilokho ebhala ecisha iSodoma lizobhubha emva kwakhe
lo baba uyabhala uyacisha okay enza into engenasidingo hayi wazathi uNkulunkulu ayingeke ngihlale wena mina uyabona namhlanje ngathi nawe khonto ozokwehlela namhlanje wena uzolala kabuhlungu namhlanje uma ungayilungisanga lento ngoba ngiyamuzwa ukuthi uNkulunkulu ukhathele indaba yakho namhlanje uJehova uzofohla wena uzobanjwa isandla asinamandla uzophuma. Somebody say hallelujah, somebody say amen. Ugcina nini kade kushunyela ungavumi ulale uzokubona ke namhlanje ngoba inkosi izokwenza ngeke ulale ngeke uphumule nasifusele lezothi ivala indaba uzobuyilungisile wena. Mhla ehla eGibhithe wayengaculi isolo emva kwakho duma imfula uFaro nezinunu zakhe wezwe engakafiki uthi khona okuzayo kunamandla this time ihlalo sakhe sanyakaza. Ayazi ni madoda kithi ungathi ucabanga ukuthi inkonzo yasebusuku nje kanti uNkulunkulu umobilizile ubabona begcwele kangaka abazalwana uNkulunkulu umobilizile yonke imibuso okamandla zonke inqaba zonke izinto akade ibamba abazalwane kufanele sikudedele namhlanje ayina choice. Ilanga lo escape namuhla lalela utshelwa yimi uNkosi ingigcobe ngomusa namhlanje kube kushumayeze lalela ngeke ufele eGibhithe wena ngiyakutshela ngeke ufele eGibhithe inkosi amayenza noma yini ukuba wena ubanjwe. Ngeke uzindele kuzogcine wena uyashunyezwa uyasindela uyabamba uyayeka uyashunyezwa ubamba uyayeka ubamba idindi ubamba ihlalo uyabambelela uyadedela uyashalaza uyabizwa kuthiwa nangu uJesu uyamuzwa la ngaphakathi uyashalaza lokhu ubheka phansi kodwa namhlanje ilight ibheke ngakuwe ilaka lokuphunyuka namhlanje ilaka lokuphunyuka. Angcono kunabantu abangizwayo nabantu ngangcono kune team yezempe la endlini ngabe isho amen uduma indlu yonke ngoba inkosi yasezulwini yenza umhlola namhlanje ngeke bafa abantu benkosi sithule nje ngeke ezala ingane sizala lamadimoni ezala ingane sizala uSathane ngeke amakhosikazi ethi nabayeni bethu sibasarende kanjalo kalula kanjalo. Lalani bazalwane bami ngicela ukusho kanje yabona la uluntu uNkulunkulu akazile nje ukuzosonta kuyonhlanganyelo nje yokuzozwa ingoma ezimnandi inkosi imobilizile kuhlangana impi kaSomandla so namhlanje umbiso fanele uketule namuhla fanele unyakazise umkhathi iphinze thunyelo oluntu fanele isole uthi wazi udeploy mina kodwa Sathana wawungizondana ngoba ibandla kaNkulunkulu ligcwala amalanga bomlilo. Lalelani bathandekayo, we are here to command, we are here to declare, we are here to preach, we are here to take you out of, we are coming out of Egypt. Futhi wena sokubamba ngesandla umsuke kuTefa la umsuke kuTefa la sokuthathe ye kuTefa man musukuTefa amadimoni azakubulala ngempela wona uyaTefa. Hawu stand up man musuke kuTefa. Hawu mina Nkosi yami sekinje sekubaningi abangaziyo ukuthi ngiyehluleke hey musukuTefa azokubulala amadimoni. Get out yeka abantu phuma yeka abantu bakhulume phuma yeka abantu basho phuma. Somebody say phuma. Aladini ilimisilini ikipitili ilipatala masindi. Uyabona amalanga bomlilo ngeze uwakhafula la uyongena nawo kwakho mntanami uyongena nawo endlini yakho uyongena nawo ekhaya. Jonathan siyaphuma.
ngisho izinto ezabethelwa omkhulu okhokho nenyanga yayikade yenze yaphila yaqeda yafa. Lalela khulumisa womuntu wasezulwini makuthi leyo nto ofanele kuvuke yona lo nyanga ofanele ivukeke iqede lapha iqaqa into eyayibophayo misiqeda lapha iphinde ife ngoba sifuna uphinde siyibone uma ngenjalo uNkulunkulu kodwa fanta yenze. Bazalwane isikhathi manje soba impi kaJehova ihlome. Thina sibo ubanana kwazoweqa amademoni agenda ngebhola alokho ayihlome kaSomali hlome kaSomali Phuma siza kuma crusades singaphumi nje njengabantu abayosonta sibe smart singanandaba kusho singabuyela amahestala hlikisekile icathulo iphumile ithanda iphumile makukhululwa abantu nje ngoba imongo we want to see our people free. Sisontile bafa sonta. Sontile bafa sonta. Saswenka bafa swenka. Sakhuluma ngesingisi nangesizulu, sa interpretelwa ngesizulu, sa interpretela ngesingisi bafa. Manje asethembanga zonke lezi asizukuyeka soqhubeka nazo kodwa kulona ithemba lethu. Kodwa ithemba lethu simethembile uJehova. Lithi iBhayibheli abantu abathemba amahashi, abanye abathemba inqola. Kodwa thina simethembile uJehova uNkulunkulu wethu. Namuhla kunamuhla izulu ligcwala yonke uzophuma. Lalela utshelwa yimi uzophuma. Hey. Yabona ama explanation lokuwatshela ungitshela wona ngiwezwa angiyeka ngawo. Ukuthi kade wawuzama ngikhuluma lonto mina. Mina ngikhuluma ngomdlalo. Mina ngikhuluma ngawo uphuma. Ngizame kaningi lento ngibuye ngibuyele kuyona angiyeke. Awungiyeke. Wawungaphumi ngalolu langa. Wawuthesta uzama. Namhlanje kulona ilanga lokuzama. Anthuleleni bafethu nonke esontweni. Ilanga lokuphuma, shona dali ngiyaphuma. Shona dali ngiyaphuma. Kuzodashwa ngisama addiction namhlanje. Kuzonqamuka ngisama addiction. Lento yazi ungasayifuni. Namhlanje siyayiphula zonke ivalo. Siyayiqamula ivalo ngegama likaJesu. Siyaphula izinto ezikwehlulayo. Shona dali siyaphuma. The word crusade is a military term. Igama elithi crusade akulona labantu boswenka. Igama lezempi. Mathu resurrection power crusade. Makuthiwa kune crusade that is coming. Bracket army. Sure. Bracket army. Ingakho emva kwe resurrection power yasolundi kukhona abazofakaza ukuthi konke esingibambile uyabona njengoba kushumayela manje ihamba njengenyoka iyabaleka njengoba kushumayela manje kuhamba ngisisifo emzimbeni wakho njengoba kushumayela nje kuncibekala ngisho somebody say yes. Ngidabukela abakudabukelayo ngoba ngiyibona into yokudabukisa iyanyamalala namhlanje. Kuthiwa bamenzeni loya uNkulunkulu unkanisile wakhuluma no Reverend Mbuli wathi makube khona iCrusades
olundi namhlanje ibandla lavula iminyango wena wangena impilo yashintsha umbuli ukhuluma noNkulunkulu ukhuluma nombuli umbuli wakhuluma nebandla ibandla lavula iminyango wena wamenywa wangena impilo yashintsha ithulalane somebody say yes somebody say Jesus last point then I run away. We cannot, but we cannot afford anymore to lose easy like that. Abantu benhliziyo kaNkulunkulu. Uyabona manje? Angizoshumayeza mina igenge ka social media. Angikhuluma izingane lezi. Mina ngikhuluma nama giants. Abantu abathi elele phansi ethi uya give up sithi lutho ke but wena sihamba nawe la mina ngikhuluma ngohlobo lizovula ihlombe abantu abathi here is the shoulder you can lean on me hlala la mfowethu umtete la emhlanje ugijime naye ubumnika ibhalsam ephuza lapho futhi ubudlala kancane ubumuso uma uzuthi uyaqina emhlanje uthi hayi futhi ngathi uyaqina manje yehla ke masafana gijime wena kodwa thulalani ngeke sivume the devil is too late umoya ngcwele mayithandaza ngizwe isandla senkosi la kimi ngithandaza wathi umoya ngcwele usoqabula ibopho namhlanje soqashula ibopho the meaning of the word gospel means good news akufanele sibe sevangelini kodwa sikhuluma bad news indaba ezinhle zokuthi ngangiboshiwe obani sasonta nabo lokho ngangiboshiwe ke ngangiboshiwe amen haleluya kodwa kwafika uJesu amen wangikhulula amen awu ezonweni amen haleluya that is the gospel kuzobuya amandla ama testimonies abathi uyayikhumbula le yankonzo eyayisolute kwaba lelanga le turn around empilweni yami bafowethu angifundise sigcwalisa kwiScoreboard ukuthi sesiyile endaweni ethizeni sesiyile endaweni ethizeni sesiyile endaweni lalela asithiki register la kodwa lalela basifana fanele indaba iqoqwe ila siphuma khona kuthiwa kwahlekani kuloya umuntu obasasimazi kwafika imvusele kodwa nithule yazi la inkonzweni nithulelele bafowethu kodwa hlaleni phansi less than 5 minutes angigubhuze la malokhuza na u2 hayi ngizowagubhuza ke the second stop yesesibili sekhola mayiphuma ngicela ungachaza ngifuna background izosuka yenze le atmosphere ngisafuna ukupholisa lento ngoba nami sengithola into yokuphuma manje listen what uphuma uqashula uphuma eGibhithe number 2 makuphunywe eGibhithe kwangena ehlala kushuthi kuyijeni step 1 siphuma eGibhithe nithuleleni kodwa bafethu step 2 singena ehlala ihlane ke lalela ke athi ukuchazela ngoba ihlane zosuke uli misinterpret ihlane akulona
elabantu abasabanjwe uFaro, elalaba sebephumile. Sometimes ihlane lisuke lithi uphumile. Angeke kuvele ncam ukuthi uphumile uma ungadlulanga ehlane. Angingawabuka amanothi azomthemba. Lalela ke, ihlane is the place. Lalela ke, ihlane indawo yokoma. Shilo nathi nebonisa amanothi angisawabuka. Ihlane indawo yokweswela isinkwa. Bamba kodwa ubuphumile. Nesandla sikhiphile sinamandla. Kodwa masicaphula sikuthwi ejungle sifake wilderness. "400 years eGibhithe, 40 years ehlane. Jilo sengivuthiwe thwa cha awukavuthwa." Nakhona lo uNkulunkulu esimkhonzayo wayekade nama options yokuthi masiphuma la sivele sithatha indawo enqamulelayo sifike eKenani. Kwa decide yena wathi asingabahambisi ngendlela eshortcut, wathi laba ngiyababona laba kunezinto abangakadluli kuzona, make ngabaqhamisa ngapha bahlangana nempi bazobuyela kuFaro emumva. Ukuze bangabuyela eFaro ake ngibafake ehlane ngibancisha amanzi. Balambise kuzothandazwa yazi kule ndlela bazo siphe. Futhi mase ngenza kanje ngivusa inhliziyo yalo kade badedele ngesandla kuthi mase besehlane bese ngiyayivusa inhliziyo yakho uyabayeka ngempela. Ngithi balandele khehla abakahambi kakhulu, mobilize afake inqola zakho uhamba ubahuphe. Kuthi kuzwakala umsindo kapha futhi ngelanga lokuphuma kwabo itiming kaNkulunkulu ibe right. Ngalesi sikhathi sekuzoba nolwandle olubomvu ngaphandle. Amisa ulwandle olubomvu mase qhweba uFaro ngapha woza kubona ngapha aphinda amisa ulwandle olubomvu. Akaze uhlangane noNkulunkulu onjalo omisa ulwandle olubomvu uthi uyabuka ngemuva izitha zakho nazo ziyezwa ngaphambi kwakho amisa ulwandle olubomvu. Kodwa kuyena okhiphe ngesandla esinamandla. Bona nje athi ukwenza nini lapha? Kunensika yefu nithule la isontweni. Kunensika yefu nensika yomlilo. Kodwa ulwandle olubomvu, insika yefu hamba ubhaste laba abantu bakaFaro cha. Akasondele uFaro ulwandle alivaleke. Fanele asondela in a way that uzombona. And come to conclusions. Zaphakame zami. Ngoba uNkulunkulu mayisefuna ukukhipha kahle iGibhithe, akalikhiphi ngesolo. Ulikhipha ngehlane. Faro ngalapho ulwandle Pastor Moses is there. Lakhala isonto. Amadoda ake akhala ngendlela engafani abantu besifazane. Abantu besifazane bathi maye Nkosi, maye bazabalele phansi. Amadoda acosha amatshe. Doda ikhala ngendlela nje engamukelekile. Worst case scenario esebona nonkosikazi wakhe ekhala nezingane kufa umuntu bavele bacosha amatshe. Bona ke abayi if not
bayeka ifu baya kuMoses usikhiphele eGibhithe bayeka ifu nani phambi kwabo nani bangathi we mana ifu no thwaya mana sifuna lo baba usikhiphele ngoba ihlane soseli confuse ngempela uma usuyeka ukubuka uNkulunkulu ubuka abantu umuntu ohlane minded akakwazi ukubona ukuthi uNkulunkulu ephambi kwakhe asiphuthume la kufanele sihlale hlane kakhulu listen uNkulunkulu is doing something great ngoba njalo uNkulunkulu manje ukhona isimangaliso afuna ukusenza shothi kuzophoqa ukuthi kube nesimo azasenza sibe ngaphekwe ingqondo yabantu. It cannot be a miracle uma kusalingana nomqondo wabantu. Fanele kwenze kuphume kukhona umuntu ongaphakamisa isandla athi mina ngakwazi ukulekelela la athi uNkulunkulu akabiki isimangaliso kuseyinto eordinary ngifuna idlule ezingeni labantu kusale kuNkulunkulu kuphela ongenza lo. uFaro akaboni ukuthi uNkosi imthengelo uphathi imholelo uphathi ngapha uthi bahubhe ngala uvala ngolwandle ngoba inkosi mayisifuna ukuqeda ngesimo sakho uyokwenza uNkulunkulu ngathi ufika kanje ocingweni engathi usocingweni sobona ukuthi yabona manje akukho kuyemuva akukho uyanga meke wabuka phezulu kuphelile ngezitha zakho. Lithi iBhayibheli bakhala abantu uMoses wakhala naye ngelilanga soxoxa mhla singekho sonke sometimes yakhalisa wakhala noMoses and first question ukuthi into kaMoses ibingafani neyabanye yena ukhala kuNkulunkulu uthi uNkulunkulu Moses ukhalelani kimi uthi lalela ke khehla tshela abantu kodwa nithuleleni bathandekayo usethi stretch your hand and with your right hand left hand with your right hand le nenduku stretch it wathi ibhekise olu then ulwandle lizovuleka kabili nidlule emhlabathini owomile. Fast forward wadluleka lavuleka ulwandle bangena mabewela befika ngaphesheya phuwa Faro yabona ukhomanda kaFaro namkhosi angazi kuze kube ithuba lokumbona bangizothi wake waba isiwula bhuti ungene ulwandle ongalwazi livule ubani. Mina nje ngumbuyazi lo ojulukile manje oshumayelayo ngangizofika ngimbreake lapha ngithi mana angaze ngilibone ulwandle livuleka futhi uFaro angaze ngimbone livula osithume kube silandele laba bantu angikwazi ukuyongena entweni evulwe uNkulunkulu kuthi angithandaze namhlanje ngithandaza into ethi yonke iminyango ebivulele wena isitha singakwazi ukungena kuso ngoba amanye amathuba bengewona wamadimoni kunama spiritual hijackers kunabantu abahijacka ngisho isibusiso sakho inkosi yayivulele wena bahamba bathwala bahamba bezizinto bathatha ngisho umsebenzi wakho lithi uJehova uNkulunkulu asimshumayelayo iminyango yayivulele wena ayivula. lalana asithakathi ngiyashumayela owangena esikhundleni okwangungesakho khona inkosi into ezoyenza namhlanje ikhona ngazi luthini angeze ukufa kodwa zikhona inkosi into ezoyenza ngoba ulwandle lalingavulekela yena lalivulekela wena nithulalani
Hlalo wami ohloniphekile. Enxa ixesha bengizothi ukubelela ibandla liyazi mbuli. Ukuthi uSathane ubankrupt. Sathana kanantwa. Sathana kanasho Sathana kanasho zero. Sathana not lokuqala ukuchitha. Wambona ephethe into uyintshontshe somewhere. Ukuntshontsha phela yini? Ukuntshontsha ukuthatha into ibibhilonga komunye umuntu. Musu wenza ubuqili bokumvala amehla angabontu bengeyakhe igcina isengeyakho. Elilanga sothi sisinesikhathi la kwi resurrection power sizothandazela ukurestore kwezinto zabazalwane. Okwathandaza bona. Kutheme isimpendulo yehla. Yayisiya hijackwa in the spirit. Uwo namandla lalela. Kusho ngisho indoda eyikade iqala nxa uvuleka amehla eyikade isoni. Yathi umkhuleko womuntu oyisoni uNkulunkulu akawuzwa. Wabona umbuso kaSathane uphakama ngama-answer abazalwane. Indoda enye yatshala isivini yafaka amabele. Yawatshala amabele kuthe ebusuku kwafika isitha satshala ukhula. Ebusuku isikhathi sokulala. Amabele ayitshaliwe kumevuka ekseni sekunokhula. Wabuza le ukhula bengalitshalanga nje kwathiwa lokwenziwe umuntu oyisitha ukwenze nini ebusuku. Wena uthandaza inkosi ivula izulu idedele answer. Mase kufanele kulende answer kwi address yakho ehijack. Ama principalities wabona emi ngakini awavakashile abathakatha abavakashile ngakini. Umsebenzi wabo ukuthi yonke into ezodrophela ebandleni bayihijack. Bayiqwiliselani kanti emlilweni makuyiwe interview. Bayiqwiliselani kanti beqa emlilo. Bancinde bayifaka into. Abafundi wena opreparayo bona bayancinda. Mawufika lapha bazofika babhede wena ukhuluma isense kodwa ipost yaku awusuka uyazi phambana izandla in the spirit kodwa kwenzeka mawulele kodwa ngebhadi nangesho uSathane uhambe kancane ngoba liyafuka ibandla likaSomandla shona thana into zami azize kimi ngegama likaJesu shona thana into zami siza kimi manje ngegama likaJesu. Hey! What belongs to you is coming to you. Ngehlala abantu abagibela imfene la. Thina sigibela uJesu inkosi yamakhosi. Sidlala imfene. Shaya imfene kuwayigibela. Laba abantu abayaluza emzini wakhe ebusuku ulele naye imthabuli ngegama likaJesu. Laba abantu abagqoka isihlalo sakhe office befuna ipost yakhe abakhohlwe. Ngoba mkhulu ngakithi unosezweni. We serve Almighty God. Nina nilungile nikholwa ndlula isiphambano. Kodwa ke uJesu uyishumayelile le. uJesu wathi niyokudla. Anikho la inkosi. Wathi niyokudla okubulalayo. Nani khona? Nani lovile esontweni mhla uJesu eshumayela ngalona. Wathi niyokudla okunjani? Okubulalayo. Kunganenzi? Kunganenzi lutho. Niyokudla okunjani? Okubulalayo. Elami lesiZulu ikhuluma ngopoison. uJesu ngeke asho njalo engabonanga iscreen esikhulu ngoba ngize ngidla okubulalayo nje ukufaka obani ngeke vele qatha nje kube ukudla nje okubulalayo ubani lo o specialized mina mala ngizodla khona mina
athi niyophuza uphoyizina singanenzelo ubani lo gada uthi kuzophuza mina mesefaka sami nina nibona ngopoison kuphela uJesu esekhuluma ngokubulala khona isandla esispecialize because mhlanazi bazalwane ukuthi ni target kangakanani aniyokulala ukuthola khona abantu aba cross nightayo calling your name they never sleep isidumbu sika Moses sisaba ngamademoni lalelani ke isidumbu bebanga isidumbu bebanga nje ianointing esemathanjeni sesidumbu how much more usene grace ehamba ngenyawo uma usathane kwazi ukubanga isidumbu sogcotshiwe ucabanga ukuthini ngosaphila ka ucabanga usathane usha ama dance lapha mebona mina mebona wena no akenza ama dance uthi how are we going to transfer this anointing to our account God Almighty must help this church. Tinta sibulale smart siswenka too much. Angisho in terms of clothes, ngisho in the spirit. Smart. Uyabona mawuthi lalani bazalwane akho lutho oluzongenza. Leyo nto ihamba ne responsibility. Uthi akho lutho engangithinta. Uma ayishiwe umuntu leyo nto efaka ama pijama. Ishiwe umuntu owazi position yakhe. Wayibona indoda ithi mina mfana misiphamu ngasibeka la ubuya kude kabe kade oyipheka lo muntu athi bese ibeke la sonqapha sikhipha amanzi akathembile lento ayishoyo uthemba la suka khona lavule ihlane asiphume nehlane laphuma ihlane lavule kulwazi lavaleka kanjalo bangena laba bafa niyayazi indaba iBhayibheli lithi la magibhitheni wabonile ke nisaphinde niwabona nithi khona yeah mo ngicela mbuli yes sir ngiyabona bhuti kwaso wahlupha le ngiyakhumbula wawuthi ufuna wenye indawo asiqede ngiqedele la nkosi ngicela ngiphana 5 minutes hayi 5 minutes mkhulu ngicela ngiphana 3 minutes ngivale ngale phathi sekugcine ngoba yona igulisa kakhulu nayo mase bephuma ehlane Deuteronomy 1 uqala uintroduce into ethusayo uthi senihlale kakhulu kuleli hlane usethi ke it's time for you to move on mase kuvalwa iend yehlane oba enye into ngenxa yokuthi sengivele ngaphithizela kushumayini kwami ihlane linesikhathi angeke ube sehlane forever i-destination ibithi uye eKenani ungakhohlwa kodwa bekufanele udlule ehlane mawusehlane ungacabanga ukuthi uyofela khona kufelwa lapho kuyadlulwa akunendaba ukuthi lingakanani ihlane odlula kulo kodwa iqiniso uyogcina uphumile ngaphesheya really fast forward mase uyikhathi say introduce a new season. Then God uza kuMoses. Moses puthi senihlale kakhulu ehlane. Usho kanjani? Uthi now it's time to move on. Tshela abantwana baIsrael now it's time to baqhutshekwe kiwe phambili. Sesiyasazi ke story yekandaba kaMoses noNkulunkulu yonke le story sakhona siyeke na into engiphuthumayo. From Deuteronomy chapter number 1 soqhubeka uyale phambili. Inkosi sikhuluma wavele waliyeka inhlobo nje iGibhithe. iGibhithe ubeselikhotha uma nje eyifakazela nje uNkulunkulu. Athi ngani khipha ngani bese liphasti nehlane nalo a wilderness message yaphela nya kwase ngena a new message kwangena imessage yaseKenani yalaba yakho enkathi bedlule bephuma eGibhithe bekunemqathango nezinto abakufanele bazenze ukuze baphume mabe ngene ehlane bekunesifundiswa sakhona futhi ehlane bengezelani ninganjani imessage yasehlane noma kunje kodwa inkosi ikhona noma kushethe qina uma isibindi ningesabi ngina ikusehlane kwaphunywa ehlane kwathiwa seniyongena ke manje la sifunde khona kwathiwa manje
sengiyangenisa ezweni engalifungela oyihlo uthi izwe elinojune eyinyosi izwe kodwa nithuleleni la isontweni ngizovala la manje sengivala ngempela la ngizwana ngami izwe elihle uyalichaza uthi izwe elino iron izwe elinensimbi phansi nje manimba nje nivele nikhiphe imayini la phansi uthi izwe asho ukuthi umfula yakhona yishi uthi imfula yakhona ama springs balibona izwe wathi manje niyaphuma niyakulo wayesethi lalelani-ke mani yakulela zona yakuliyona niyofika nidle uthi niyezweni eniyakudla kulo yonke into enifuna usethi ke maniphuma niyakule niyofika nidle wayesethi nisude wayesethi nimbonge uJehova uNkulunkulu wenu shona thani nidle nisude nimbonge enye yama challenges amakhulu sofanele siwashumayeze ibandla lamanje ubehave njani mawusufikile ezweni lesethembisi cha angizokushumayela ngiyayibuzela ubehave njani uma uNkulunkulu esekuphendulile no sifakile lecture selecturishile what do you do usuphume saphuma what do you do mawusadlula ehlane sase sikhohlwa iclass elikhulu lokugcina wenza njani mawusufikile okay what do you do uma inkosi into okade uyilindele isifikile wenza njani Hana uma uSamuel okade umkhalela usumtetile hilimi lalelani ke bazalwane itrap manje uyazi ayisekho kangako ehlane kodwa isesekuthenini is prophet osithi ibandla manje liyaphakama uyayifunda ke isithi asiyayifunda bukani njengasemhleni kaNoah abantu babedla bephuza bekanwa bendiswa right lithi wafika kuzamcolo wabazuma zwana bengasele zwana kuJesu uthetheni usethi kuyokuba njalo nasemhleni yokufika kwendodana yomuntu buka ukuthi ucabangani njengamanje buthi ucabangani wonke umuntu ucabanga ukuthi uJesu wayishaya ukudla uganwa nokuphuza nokwendiswa kanti uJesu wayi-introduce isizini ukuthi isikhathi indodana yomuntu oyobuya ngaso iyobuya ngesikhathi seabundance ngalesi sikhathi abantu sebethi everything engangiyithandazela ifikile uthi icilo ngokungakhala ngaloso sikhathi sekufuna ke sifake iclass lokuthi awuthudla ngapha kodwa ubumbonga futhi ngala awuthi akubusisa ukuqhubeka kumesaba futhi awuthi kodwa ngithulalani ayithi inkosi ivula iminyango ungena emshadweni sikikizela sithi wangena umakoti okoqala kushada intombazana la ekhaya kodwa uqhubeka kumesaba futhi uNkulunkulu ungaphelele khena God is raising amajaha azogijima njengakumarathon mbona ngivulela futhi yabona ke ngisamgwaqeni mina mbuli umbulu useceleni unginikeza amanzi lalela engqondweni yami yes ngiyawadinga amanzi kodwa awawona idestination intambo ngifuna ukuyishaya eMoses Mabhida mina engqondweni yami kuneMoses Mabhida kodwa amanzi nawo ngiyawadinga buka ke umuntu esimshumayeza manje ozothatha amanzi khona into engayinaka ngiyenzile ngithatha amanzi ngangama uma inkosi kubusisa kube kumesane kube kumkhonze kube kushisakele
Somebody say Jesus. Simenya. Hey! Three stages. Ubisikhathi baba bengesami. Benzoshumayela ngimemeza. Sengafelwa abantu eKenani. Uma inkosi le promotion okade uyithandazela usikutholile. Usu CEO wecompany. Kanti ubukade useve ebandleni. Sicela ukuseva uCEO. Mawusilethela amanzi enkozweni ukuthi usudokotela mawungashintshi. Angithi lento yokuseva ikufica ungakabi udokotela. Sicela ungashintsheli. Mawukade ungilethela iBhayibheli uCEO yecompany ezovusa uNkulunkulu. Ngicela ukuthi uCEO wecompany ngisho kukhona abasebenzi bakhe abamemile asilethela amanzi. Kodwa thuleleni ungafika Kenani musu yakho. Ibandla lethu lobulawa ukho. Lingakabulawa nje uSathane lobulawa ukho. Ungakhohlwa nezinto owazisho wafunga uNkulunkulu mhla uthandaza. Wathi Jehova uma unganginika lo msebenzi lo indlu yakho ngeke isafarishe ngikhona. Mina ngizomemeza ukuthi wakhohlwa. Ala mahaya. Abanye bafele eGibhithe abanye bafele ehlane. Sithi abanye ngoba qede eKenani. Shada mntanami uNkulunkulu akubusise ngumfazi omuhle mawuthi kanjalo. Bambanani ngomunwe ngesikhathi sokubambana ngomunwe. Ngesikhathi sokukhonza inkosi ayikhali minwe la. Khali minwe la kuyakhonzwa manje. Asifuna ukuso raise yabona le bathanda i-resurrection arm i-resurrection power asizovusa inteke zabazalwane abantu abazofa kulento esiyideclarayo ngoba lento esoyimemezela manje izoqhuma. Inkinga yethu sibafundisile nabazalwane ukuthi benze njani mase seyiqhumile. The power receive igcwele indlu yonke. Siba trainile nti sibifikile esandleni lento. Abanye abantu esilahlekelwe yibo esasibathandazele kakhulu. Bathola imisebenzi they are nowhere to be found. Sebeyachecka esontweni bachecka. Thina ngena ngasikhatsini konje. Ya cabanga ukuthi soqhamuka ngizobona kodwa ibhizi yami ibihluphe ngibuye late no more dedication. Sasivusa ivolunteer ijaha lika moya. Wangena wanyuka kwaba ne-exchange. Satan wathi letha la spiritual power kunikeza imali. Funa sithandaze namhlanje. Bonani ama-class mathathu. Class lokuqala abaphumayo ngizothandaza nabo. Abadlule ehlane ngizothi bekezela ukufela khona. Asebefika eKenani qaphela ke wena. Ngayilibala impatho yakhe. Madodakazi namadodana enkosi nabantu bakaNkulunkulu abadala nabancane. Kufanele sifunde ukuyishumayela i-trust engine ebandleni. Trust engine babubulela abantu. Yabona lo ushintsho. Asiphakamisa izandla. No, singayiphakamisa sivale nje amehlo, singayiphakamisa izandla, sorry. Fundisa umbuli before I hand over the microphone. Ngifuna uku-extend the invitation. Maybe khona umuntu ophansi kwalokuphahla namhlanje. Othi umpostoli umbuyazi. Enkathi ubhizi ushumayela eqaleni. uNkulunkulu bekuthumekeni. Ngizile la kodwa iqiniso lithi iGibhithe liyimbambile. Kodwa namuhla ngizwa ngathi umuso ugcwele indlu yonke. Ilanga lami lokuphuma le. Ngizwa abantu namhlanje kunomphefumulo onguzwayo. Athi nathi usuku lwami lokuphuma. Uyabona lama light lawa ayakhanya kwabanye. Kwabanye ngathi iatmosphere ishintshile ngathi inkazimulo yonke lento abayibona. Even the holy yonke
babona lolu suku ngathi lokuqala nqa bekhona. No, akonakele lutho. Uje inkazimulo yenkosi ezokulanda iseduze kwakho namhlanje. Ubani lengithandaza naye namhlanje? Wena ngithe izandla zehle ungaphambisa isandla sakho uthi umpostoli ngiyeza ukuthi ilanga lami lokukhulu namhlanje uNkulunkulu akubusise mhlobo wami. Isibindo ophakamisa ngaso siyangithusa. Phakamisa futhi ungasehlisa isandla. uNkulunkulu akubusise baba. Awukunondoda lapha ethi ilanga lami lokuphunyuka kunabantu besifazane amantombazana osisi kodwa bazalwane niyayibona into eyenziwa uNkulunkulu yethu. Ngicela niphakamisa izandla abahlobo bami. Akumuso ogcwele kulendlu uyamangalisa. Abantu abathi nje hey enough is enough. uNkulunkulu akubusise mntakama nawe akubuse ayibafowethu ngenxa ukuthi isikhathi imbulise sinje ngiyanicela abahlobo bami abanye thina sothanda sonke lethu mass prayer sizothandazana sonke ngokuhlanganyela kodwa laba badinga ispecial attention. Obani abantu abavumelana nami bathandekayo ukuthi laba bantu badinga ispecial attention. Ngicela nisuke bafowethu la nikhona ngicela ukuzothandazana nami ngizama ukuniveza kubantu kodwa ngifuna ukunethula kahle phambi ka-altar kaNkulunkulu ophilayo. Angazi lezi zandla mayingashawa zifuna ukushayelwa umuntu owenze njani. Ziza ishayela umuntu owenze njani izandla uma ngaduyisa inkosi ngabantu beza kuyo. Mhlambe ngicela ukunichazela laba abantu abezile nje emsamo bayaphunyuka. Nithuleleni laba bantu bayaphunyuka. Hallelujah. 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 Phamsi izandla abantu bakaJesu. Eliushimi. Inikipiti. Inisiti mitini. Ili masili kilani. Babona bekhala inyambezi phambi kwenkosi ephilayo. Kuyazwakala nakuba ukuthi ilanga lokukhulula namhlanje. Oza uyazi omkhulu bathandazele mfowethu basenkosini. Alamanda shiba. Inaba sithini. Ikaphathala zi. Asithandaze Nkosi yomusa. Ngiyazi lapha kukhona nabadibana nenkosi okokuqala abathi ngiphuma eGibhithe lokungakholwa. Angifisi we ignore leyo. Cela sisho lo mthandazo sithi Nkosi uJesu ngiyabonga izwi lakho ukuthi wena Jesu inkosi nomsindisi wempilo yami. Ngiyabuvuma ubukhosi bakho ukuthi uyabusa phezwe yami impilo kusukela namhlanje kuze kube semaphakadeni. Jesu busa impilo yami mihla yonke yokuphila kwami. Father, we thank you. uNkulunkulu omuhle njalo. Cela bafundisi babeke izandla. Sikunikeza udumo uNkulunkulu wethu. Ngegama lika Jesu siyamukela imphefumulo uNkulunkulu etheze kuwe. Baba abanye uNkulunkulu wethu kade bevalelwe isitha lapha the sibavalele sona. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi ubakhululile emandleni obumnyama. Siyabonga siyamukela uNkulunkulu omileyo njalo. We give you all the praise and the glory. Siyabonga baba wethu ongcwele. Siyamukela ngokukholwa ukuthi bafikile kuwe Thixo. Bezile kuwe abanye bashayekile kodwa isandla sakho siyakhonana. Isandla sakho siyaduduzana. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Umile kuze kube phakade. Siyabonga wena omileyo njalo. Siyabonga. Thank you Lord umsebenzi owenza kule ndawo. Siyakudumisa uNkulunkulu wethu. Umuhle wena wedwa kakhulu. Sibonga umsebenzi owenzileyo egameni lika Jesu. Siyabonga baba wethu ongcwele. Kakho olingana nawe. Mkhulu umsebenzi. Thank you Jesus. We give you all the praise and the glory. Baba mbeke uNkulunkulu wethu. Ubalonde uNkulunkulu wethu bagcine egameni lika Jesu bakhiphisise
ezweni abaphuma kulo balonde ezweni lobisi nezinyosi bese bengakhohlwa bengakulibali. We give you all the praise and the glory in the name of Jesus Christ. Amen. Mkhulu onga ithi onga lose khulu somandla mkhulu Jesu. Wadla Jesu. Praise the name of the Lord. Ngicela sishayele uNkulunkulu wethu izandla ngisazobuyisela kumpostoli. Ngicela thina esimla ngaphambili. Your relationship with Jesus has been restored. You are declared just, righteous before God. Umsebenzi waseCalvary, umsebenzi uJesu awenza for you. Malibonge igama lenkosi. Sizosuka nje la siye lapha ya singene lapho kumkhona le untombazane loya bazothatha imininingwane yethu amagama ethu bazo direct to nenze njani so that we will follow up on you. Ha uNkulunkulu waze wenza